Yho, thokozani, thokozani bantwana basekhaya, thokozani bazalwane. Ya, bedtime, nkosazana yamanzi eza ngemvula, uNdabezitha sithole sikaNdaba. Bedtime, bedtime bantwana basekhaya. Mawulala, ngike ngasho ngaphambilini ukuthi mawulala thatha ikhandlela elimhlophe ulikhanyise, ubeke, uthathe iglazi eli-clear elingenamibhalo, ufake irandi lakho phakathi, ukhuleke phakathi, angisho lelo glazi ulithele amanzi, ukhuleke, ukhuleke, bacele abakini ukuthi bafike kuwe bakukhanyisele, ucele nakuJehova umenzi wako konke ukuthi akukhanyisele nomoya oyingcwele. Bese uyawaphuza la manzi uwashiya hhafu, uyalala. Ekuseni uma uvuka uyawasipha futhi uyawaphuza, uwathela emanzini wakho okugeza, uyageza. Siyezwana? Enye into bengikhulumile ukuthi maninenkinga yama-visions ukuthi anisakhoni ukubona, abanye abasakhoni ukuphupha kahle. Thatha impepha yomfula, bese uthatha impepha eyani eyamawele, uyibhoyile, uyibhoyile, uyiphuze njengetiye, uyisefe uyiphuze njengetiye bese uyalala. Enye into bengiyishilo futhi mawubona ngathi izinto zakho azihambi kahle uyasindelwa emzimbeni noma kunabantu abakuthakathayo, sokha ama-cloves, ama-cloves wakho uwasoke. Ibese-ke maybe after 2 days uwasokhile uthele umchamo wakho wasekuseni ungakakhulumisi muntu, ugeze ngalama-cloves adibane ngomchamo wakho wasekuseni, noma uwathele emehlweni makuba awuboni amehlo akho ayafifiyela, uthele kancane as i-eyedropper le mixture yama-cloves lawa nomchamo wasekuseni. Bese mawufuna sometimes unga-eda kwa ibisi, ulithandazele kucala uthele umchamo wasekuseni, ugeze ngale bisi, ugeze nje uthele umikse namanzi ugeze, mawuthanda ungageza ngale bisi nomchamo kuphela. Bese mawuceda uzirinse ngamanzi angena niks, uyayibona into enjalo? Uhambe uye emsebenzini, uphume uye emsebenzini. Silwa nabathakathi la, bantwana bomoya amani, amani akusikuhle, kumele ni-ame, kumele ni-ame. Yini okunye futhi? Mawulala thatha ilabhu elimhlophe, phisi encane yelabhu elimhlophe elingakasebenzi, uthathe le sinefu sakho ophahla ngaso, lesi okhuluma nabogogo bakho ngaso, usithele phakathi kwale labhu, ufake phansi komcamelo ulale, bazofika abantu abadala babe nawe. Nani okunye futhi, makunezinto ezigijimayo endlini bangakutholi ukulala, uthathe i-cayenne pepper uyimikse, ulimikse netswayi eligrofu, uthele umadubula, uhashe, uhashe phezu kwendlu, uhashe ukorobhe nala endlini uzokhona ukulala. Cayenne pepper, ufake umadubula netswayi eligrofu ukorobhe la endlini, uhashe uhashe nala ngaphandle naphezu kwendlu. Uthathe igalikhi, i-skin segalikhi ne-skin se-onion, ulayite isitofu, ubeke esitofini ufake ama-cloves, sicoshe imimoya emibi. Onion, i-skin segalikhi, ubeke ama-cloves esitofini, umikse konke, uchise kuhambe le mimoya emibi. Uthathe ilemoni umikse ne-holy ash, ugcobise la ebusweni, sicoshe imimoya emibi, uyenze i-paste kancane, ugcobise la ebusweni kahle bese uyalala. Abathakathi angeke bakuthole ebusuku, siyezwana? Nifunde ukukhuleka futhi, thandazani bantwana basekhaya, khulekani. Isimo samaphupho, beka amanzi, beka ikhandlela elimhlophe, uyalikhanyisa, ufake irandi phakathi, uyakhuleka, uyakhuleka, uyaphuza, ushiya amanye amanzi, uyalala. Awulicimi ikhandlela uliyeka livutha, bese mawuceda-ke ekuseni uyawaphuza futhi la manzi asele uyawathatha ugeza ngawo, ngayo yona leyo randi bese mawuceda uyayikhipha uyayibeka le randi lakho, uzayisebenzisa futhi njalo njalo. Angisho sizwene. Imimoya emibi, cayenne pepper, itswayi lerhrofo, umadubula, thela emanzini, korobha yonke indlu, hasha yonke indawo naphezu kwendlu, kuhambe le mimoya emibi. Siyezwana ngisho? Ibisi ulimikisa nomchamo wasekuseni, ugeza ngalo, bese mawuceda uzirinsa ngamanzi angena-niks. Noma uthatha amanzi la busokhe khona ama-cloves wakho, ufake umchamo wasekuseni, ugeze. Noma uthatha ama-cloves, ufake umchamo wasekuseni ushikisha la emehlweni uma kuba unenkinga eyamehlo, uma kuba amehlo ayakuhlupha. Ezinye izinto azidingi imithi, zifuna umthandazo. Amacembe la we-onion nowegalikhi nama-cloves ubeka phezu kwesitofu, sicoshe imimoya emibi. Amanzi we-lemon uwamikisa ne-holy ne-holy ash ugcobisa la ebusweni, uyalala. Kwawona ama-cloves uyawathatha uwafake phansi komcamelo ulale. Even netswayi uyalifaka phansi komcamelo ulale, ucosha the spiritual whatever husband le enizibizayo imimoya emibi, otikoloshi, bangakulalisi ngabotikoloshi. Uyayibona into enjalo. Ngicela nizinakekele, khulekani, khulekani bantwana basekhaya, khulekani, khulekani. Ayikho into ezoba kabi uma nikhuleka. Ngisazabuya futhi nginitshengise ukuthi nginitshele okunye futhi okulandelayo ukuthi makulalwa kwenziwani. Kumele uhlale u-amile, amabhayi wakho lawa onikwa abogogo wa-rotate-e, uwaqamele everyday. Mawucamele leli namhlanje, kusasa ucamela leli, kusasa ucamela leli, ukuthi babe nawe mawulele, abe khona la kuwe. Amen. UNkulunkulu anibusise.